Africa my continent, Africa my home, say Africa okuyi South Africa la kwaZulu. King Cetshwayo district R66 R102. King Indlovu khona la iseSanpedi. Angikutshele ngithi King Cetshwayo district. Uyabona King Indlovu maphuma ku-N2 ubheke ngasoLundi uzodlula nje la amahamsi nansi King Indlovu la now RTI la now R102 mayizithi nje ukuhlangana la ingakahlangani kunendawo enhle okuyiyona lehlele kuyona ibizwa ngeSanpedi indawo le enhle kakhulu kubantu baba picnic bemcimbi noma imuphi umcimbi ngicabanga ukuthi ke wenza kahle kule ndawo ngoba uyayibona ne background yakhona ukuthi ithini kodwa ke asizileke ngomcimbi namhlanje umcimbi size ngawo size ngeJustice Corner esibambe eKing Indlovu Corner ngiyathanda ukuyibiza kanjalo Ching's Corner kungakwamroza la lana kwi Justice Corner vele khona umzilankatha uyena ozosihola uyena ozosilawula thina kuphela nje sihamba ngokuthi wena ukhale ngana sixolise kakhulu kwi-episode edlule nikhale kakhulu ngomsindo isound ukuthi ihambe ibuyishone phansi ishone ivumbuka ake sithembeke namhlanje izoyiphatha kahle nizothola lokho kufanele nithola umzilankatha nimtshelile nini nishilo nathi nifuna icala laseJozini la kwagcina khona kuduke khona othisha ababili nafuna lolo daba lolo ngase ngithi ke angeke siwapholisa amaseko sothi masifika nje hlale phezulu kwalelo daba uzogibela phezulu kwalo umzilankatha nantu udaba laseyithebeni bathi abantu base South Africa bacela ukwazi ngodaba lwaseJozini kwagcina ukuthi kothisha bagcina futhi betholakele sebeshonile kwenzekani kwakuyimuphi unyaka lapho ufika kanjani kulelo cala thina solandela ngemuva solalela nje simakukhona imibuzo siyobuza mayengekho imibuzo ngesibuze awuhlale phezulu kwalo mzilankatha ubingelela abantu kube khona icomment yakho yokubingelela then bese uhlala phezulu kodaba Nongalo ungabaleke eduze kwesound ngoba usothethiswa Nongalo ngaphandle kokuchitha isikhathi mfowethu cha umuntu akaqale ngokubingelela ke nje ke abalandeli bakho nababukeli bakho babumsweli umuntu nje ke uyakuthokozela ukuba la ngoba ngenhloso engicabanga ukuthi njoba wayibeka ukuthi selekelelane mhlambe nabantu lapho usubakhulise nabanye baningi abantu esifisa befunde ngalolu hlelo nje lokho siyabonga nanokuthi nje siyayibona ama comment njoba umuntu phela emfishane kulezi yazinto kodwa nje ke siyabona ukuthi ima comment mahle siyabonga kakhulu nje babu Nongalo ngomsebenzi mhlambe Nongalo ukungapholisi nje amaseko mhlambe ngesicelo sakho mhlambe umuntu akavela ahlale khona ke mhlambe ke senze njengalokho okujwayelekile ke sithi ke mhlambe ke labo bakithi okukhulunywa ngabo abagcina ke bedlulile emhlabeni sengathi imphefumulo yabo ke bakithi ingalala ngokuthula yes cha babu Nongalo udaba lolo kungolunye udaba oludlule ezandleni zami lolo leli yacala ke ningikhumbuza amacala asethele liyacala mangikhumbula kahle lenzeka ngomhla ka14 kuMarch 2007 leli cala ke lenzeka khona lapha endaweni yaseJozini njengoba ngangathi uchaza ke khona lokho ukuthi mina ngiyaspecialize yes ngisebenza ku specialized unit so ke kukhona amacala engidila ngawo leli cala kwangeli cala okwakufanele libe seunitini yami babumsweli ngokwemandate kwakuyicala nje lestage kusho ukuthi ke babumsweli ke la kwaqala nje kwa reportwa imissing police station yaseJozini umuntu walizwa nje endabeni nje icala nathi njengabo bonke abantu sizwa ukuthi kunothisha abalahlekile eJozini silokhu sizwa kusho ukuthi ke kwahamba ke ngokwazi ukuthi ke iteshi mangabe akukhona amacala amakhudlwanyana noma abukeke sene pressure kubona baye bekwazi ukuthi ke befake icelo ke beyifake officeini ke lele ngisebenza kulo yes nebala ke kwaba njalo ke babumsweli nakulo leli cala safaka ke isicelo kumphathi wami wayengiphethe ngalosikhathi babumthembu ukuthi hayi kunencindezi la silahlekelwe othisha la sekuthathi kubonakala kuthatha izinsuku manje bengatholakali siyadinga ukuthi mhlambe ke nisilekelele ngama expertise zenu yes umuntu ungena kanjalo ke kulolu daba ke babumsweli bangaphosisi nje mhlambe mina noma neunit yami singene kulolu daba cishe esephelile u4 to 5 days ngoba uma nje ngingakanekisa laba abantwana laba abangothisha balahleka
kungolwesithathu baba uMsweli baze ke bayotholakala ke evikele elilandelayo ngolwesine kusho ukuthi ke kwase kuphela isikhathi esingangesonto baba uMsweli ke kusho ukuthi ke umuntu mayefika ke kulolu daba ke silalela siyathola ngempela ukuthi cha balahlekile othisha kungabesifazana ababe babili kwaku Miss Mthenjane no Miss Untuli ababefundisa lapha na ke esikoleni okuthiwa ihlokohloko primary school khona endaweni yaseJozini ngalelela ngabalahleka ngalo ke baba uMsweli sibikelwa nje thina mase sifika odabeni ukuthi bahambela omunye wabe ya kwi-interview kwesinye seyikole khona endaweni bezothi mabesuka lapho ke bese beqhubekela ke laba behlala khona ke endaweni yasempangeni kusho ukuthi ke ilolo daba ke nathi silificayo ke esithola ukuthi ngesikhathi behamba bona bahamba ngemonto eyodwa sesifika thina siyathola ukuthi imonto yabe isitholakele itholakala endaweni ekuthiwa kwaMduku kodwa ishisiwe iprejudice inkulu ke baba uMsweli ngaleso sikhathi nje masingena sesizothatha udaba sesi-introducewa kusho ukuthi Miss laba bo2 babe kule nhlangano okuthiwa inathu le yothisha sifika nje thina ke sesi-introducewa kubona bonke abantu manje balindile ngoba njengoba ngisho ukuthi kwakune pressure kakhulu so kubonakala ukuthi incindezi inkulu odabeni masifika nathi nabo banamathemba ukuthi sekulandwe namba abantu kuthiwa baku specialized unit ngempela kufanele kube khona into eyenzakalayo into ke baba uMsweli ke eyayenzeka ke lapha ngokwenyonyana bona babesola uthisha omkhulu wesikole kusho ukuthi ke ngama report ababe wathola kusho ukuthi kubo komunye wabo labo Miss so ke ingakho ke bona ifocus yabo yayingekho kude yayilana so kodwa ke baba uMsweli ke indeke lento isizozama nje ukuthi siyikhathule baba uMsweli uma ngabe yalikho icala elinzima njengokuthi abantu abayimob abahambisana nalabantu ababonakala ngoba kwasecacile phela ukuthi possible labantu bashonile imonto yabo iyatholakala ishisiwe itholakala futhi emva kwenzuku ezintathu belahlekile so ke nathi masifika ke simukezwa ngeinkulumo enjengalezo ke so ke thina masifika ke baba uMsweli ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi uma ngabe umseshi uyinikeza ithuba baba uMsweli lokuthi ulalelisise ngoba angeke ukwazi ukuliphenya icala ungenayo imotive ufuna sithole ukuthi yini imotive kusho ukuthi ke nathi masifika besitshela ukuthi possible suspect ngaba uye uthisha omkhulu kodwa kwakungafanele thina masiqala siphenya udaba siphakame ngokuthi uthisha omkhulu kwakufanele silalele ukuthi basho ngani ukuthi uthisha omkhulu so ke into esasiyithola ukuthi basho ngani ukuthi uthisha omkhulu njoba ngeke ngasho ukuthi omunye wabo Miss ungazi ukuthi khona ireport ayebanikeze yona ngezinto engathi zayingahambi kahle esikoleni kusho ukuthi uthisha omkhulu ke ngoba uthisha omkhulu nawaye ngaphansi kwalenhlangano kwakuthiwa isado leyo thisha kusho ukuthi kwakunalokho kushayisana nje kodwa ke uma uyibheka wawungayiboni ukuthi mawuyilalela uthawu ngalezi zinto nje ishiwoyo sengaze kufanele kufa umuntu so ke kwadinga ukuthi silaleleke baba uMsweli kenye into ayikho into elikhulu njengokuthi uthi uzophenya icala la uthi uzosiza ucomplainant ngoba uprincipal wesikole he was like a complainant ngoba uyena oyicustodian yalaba bantu so ke ayikho into ebhlungu njengokuthi uzophenya lelo cala njengalelo kodwa behind your mind kufanele utshele ukuthi lo muntu lo is a possible suspect njoba ngeke ngisho lamacala awalula mhlambe yebo mase siwaxoxa abalula kodwa uma ngabe kufanele siwenza awabilula lo baba asikwazi ukuthi njengamanje ubaba lo okuyena uthisha omkhulu wayebiza ngoMr Mathenjwa ukuthi singamthatha njengo suspect singasitholile istory ngoba uma ngabe sifuna ukwenza lokho sizoyivalela thina manje njengabaseshi ukuthi sithole yonke into mhlambe besingayithola phela ngalomuntu noma ngabe uyasilahla kodwa kulungile silahle kodwa sesiyazi ukuthi usilahle wathi so kubalekile kodwa uma uzomtreata njenge suspect umuntu uthi umthetho sisekela ukuthi umuntu mawuzomtreata njenge suspect kufanele mazise ukuthi uyasolakala kule kufanele mazise ukuthi uyasolakala kuleli icala ukuze umnikeze amalungelo akhe ngoba uma ngabe ungakwenzanga lokho kungenzeka icala lakho liphenye ligcine likulahlekele enkantolo ngokuthi lo muntu lo
ubukeka njengomuntu owamgebenga wena njengephoyisa awangamtshela amalungelo akhe. Ingakho ke lokho kwenza ukuthi ke thina njengamaphoyisa kungabi lula ukuthi nina manimemeza ukuthi nanga umuntu mhlawumbe amaphoyisa bese gijima yambamba umuntu. Ngoba uma ngabe wenze njalo uyiphoyisa uyivalela ithuba lokuphenya. Into yayithi ke into ke okay fine kulungile siyabonga nisinikeza khona. Yes. Ngoba ayikho into ebhalwe phansi ukuthi lento enikhuluma ngayo le yokushayisana kwabo yazi yafika la ekuthini mhlambe kufanele kube khona umuntu ofayo. Asikho statement esinjalo. But ninakho lokho njengoba abantu benyonyano yabazi ke babunongalo. Cha kwasithatha ukuthi nathi ake simlalele baba Mathenjwa ake simthathe thina njengomuntu nayo lahlekelwe. Yes. Simlalela sixoxele yonke into onangempela kwasisiza babu kwasisiza kakhulu njengoba ngangiye ngikutshela ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuthi mawu interview umuntu kufanele ubhale into ayishoyo. Ubhale. Ngoba uma sim interviewer kwasinikeza ukuthi no le statement asibhalise emaphoyiseni sifishane kakhulu. Masixoxa naye izinike izinto asinikeza zona. Kusho ukuthi kufanele sithathe additional statement manje kuyena. Yes. Nangempela cha sinikeza ithuba ke aqale phansi kasixoxele nje yonke into ke sinakho behind our backs ukuthi lo muntu bathu possible suspect. Njoba ubaba uSilepha ayesho icala linencindezi naye ubaba Mathenjwa uma sasifika nje epolice sasifika esikoleni sakhe naye njalo wayesihlangabeza ngokuthi kodwa bafowethu akukho lutho sinikutholile. Manje uyibona incindezi indawo zonke manje neyinyoni nayo ngapha ikhona kufanele ayikho into ebhlungu njengaleli yacala lali ubhlungu kakhulu lelacala neyinyoni nansi nawo ngapha kodwa nje ke ngenxa ukuthi sase sikujwayela ukusebenza ngaphansi kwepressure kwasibiza ukuthi nje asenze nomsebenzi wethu ngayonke indlela sinikeze ukuthi nje akufanele kuphela u2 to 3 days singazi ukuthi kwenzakalani la nangempela ayakwakufanele kwenzeke kanjalo baba Msweli 3 days funa 2 to 3 days kufuna sibe secacile ngithi balande abantu manje baku specialized unit kufanele kube nomehluko nangempela cha baba Msweli ke hayi sesitholileke ubaba ke sesibekileke uprincipal esikoleni naye ukuthi cha kwenzeka kanje cha hayi nangempela hayi nathi silandeleke bese kubiza ukuthi ke baba Msweli nathi sihambe sifundiswe kanjani ke ngoba ngesho asathi mangabe senza izinto zakhona ke sidlala amakhadi kwatholakala ukuthi incingo zabo laba abawu2 into zakhona phela ungashiyi uthatha ushi into zakhona phela sizazi thina akaze sibe sembuthweni singaphandle kunomfundi lapho law student kunomuntu osaqala emaphoyiseni into zakhona akafakwa kuzona. Okay asibonge ke baba Msweli cha ngiyaxolisa nje ukunqamulela cha kubiza ukuthi uma siqalela udaba kufanele sicheke nje ukuthi amafoni abo laba bantu laba bawu2 labo misa bawu2 abalahlekile ingabe ayenze njani on ayasebenza kwenzakalani into esafike sayipick up ukuthi nje agcina ngalolo suku na ukusebenza awasebenzi ukuze kube nangalelanga siyafika nathi -1 okay ake sibheke uthisha omkhulu manje ukuthi uthisha omkhulu ngaleli ilanga okukhulunywa ngalo kuthiwa kwalahle komisi wayenjani yena waye ama activities akhe ayethini ngeselfone baba Msweli ke ilapho ke engizothi kwaba ne point of interest ngempela ngoba athi mangabe buya ama record ke kababa ke manje uthisha omkhulu athi mayebuya ama record akhe sesihlala phansi analyze sabona ukuthi ayikhona ngaleli langa uthisha omkhulu akazelala ubukeka he was busy with the cell phone up until late hours or mhlawumbe ikhaza mhlawumbe ama early mornings of the following day of the 15 ubusy nezinamba ezimbili hawo ubani lezi namba ezimbili angithi ke sekufuna ke kushesheke manje kumseshi ukuthi possible ikhona into ekhona la nangempela sibe sigijimisa lezi number futhi ezimbili esi-identifyayo nazo siyithumele lapho kufanele siyithumele khona ibuye mayibuya lezi number exactly ngalelanga kulahleke ngazo labo thisha zibe exactly endaweni le abagcina batholakale kuyo ngaze noma ngizonitida ngoba phela ngikhuluma lesi edlule ngoba sizohamba sizofika ke la hawo namba laba bantu bayafika la eJozini ngaleli ilanga bayaxhumana nothisha omkhulu kakhulu namba laba bantu lapho kwatholakala ngakhona imoto yatholakala endaweni ethiwa kwaMduku khona lapho ngasehluhluwe kuyo leya layini hawo namba labantu ababili bayafika kule ndawo kuthiwa kwaMduku
ngalo leli langa ayibe sikucaca ukuthi possible nanga abantu abama possible suspected, but laba bantu baya communicate nothisha omkhulu to such an extent ukuthi ngabo lobo busuku uthisha omkhulu uhambile waze wayofika ngakhona kwaMduku. Thina ke njengoba siwajwayeleke lamacala kuyasitshela ukuthi possible hitman laba kusho ukuthi khona into ebiphoqa ukuthi kufanele ahambe yobalanda. Transport. It's for transport. Silapha kwaMduku. Uma ngifunda leli record likathisha omkhulu ngifunda irecord lalabantu abangama possible suspect engingabazi abacommunicate kodwa nothisha omkhulu bonke lapha ngipick up ukuthi bafikile kwaMduku kwa principal ngiyambona ukuthi ufikile naye endaweni ekuthiwa kwaMduku. Lento ke eyayisitshela ke ukuthi ke possible laba bantu babedinga transport ngoba i-transport le mhlawumbe kwakuxoxeka ukuthi bawuhamba ngayo ngabe kwakuhlelwe ini angithi ngezathu ezithile ngicabanga ukuthi kuyacaca ukuthi njengoba basebebulela abantu nje kwase kungaselula ukuthi beqhubeke behambe ngemoto. Ngishoba ngithi bonke labantu ngokwe-investigation yami engangiyibona ngangibuka ukuthi possible ngenzeka kube laba bantu ngenzeka ukube babe nenkinga ye-transport mhlawumbe kwadinga uthisha omkhulu ukuthi aze ehambe yobalekelela. Nangempela ke babumsoni njengoba ngisho ukuthi thina njengabaseshi thina ke njengathi nje ku-specialized unit sikholela ukuthi we-investigate ngaphambi kokuthi uhambe kumuntu. Yes. Ngoba uma unga-investigateile kuba nama-loopholes amaningi. Yes. Kusho ukuthi kuma sesihlanganisa konke lokhu manje sesikuthola sase sine-grip yento sase siphethe ngesandla ukuthi no we can approach the principal now. Ngalokho sesikutholile we can approach the principal. Nangempela ke babumsweli ke ngaleso sikhathi ke wabe seba yi-suspect ke ngoba kwakufanele ke simazise manje ukuthi no investigation sibuyisela kuyena manje. Okay. Nangu uthisha useniyakwazi ke manje usezoba i-suspect yakho. Ngicela ungakafiki kuyi-suspect uzongena kuyena ukuthi niqala kanjani ke uhlelo. Ubani okuanalyzelayo lezinto ezine enithintayo lezi ukuze isheshe ngoba ngendlela wena uyithinta ngayo zivele isheshe. Ubani okuanalyzelayo ubani okulekelelayo. Okay. Babumswele bakhona abantu aba-responsible for ababizwa ngama-analyst. Yes. Abasilekelelayo mhlawumbe ukuthi mangabe kukhona okuthile kodwa ngalesa sikhathi mina kwangithenga ukuthi ngihluphe mina ngikwazi ukuyifundela mina ngoba yonke into kahle kahle usuke ibhaliwe la. Futhi ngenxa yomsebenzi osayitshena okunye ke gcineke kubhalwe ngamagama amancane begcine bengakwenzi kodwa ngenxa ukuthi mina ngangibona njengethuluze lalingilekelela ku-investigation ngayihlupha kakhulu ngayifundela baba ukuthi lento kufuna ngianalyze kanjani ngisizwa yibo ke labantu bama service providers should MTN Vodacom Cell C ngangicommunicateela nalabo bantu ngoba ibona kwakufanele bengitshela ukuthi lama terms abo lapha futhi bangitshela kwabalula ukuthi no bawumncube ngoba une interest when you must go there mawuchecka lapho sine vocabulary each and every word that is there analyze if leli lisho ukuthini leli lisho ukuthini leli lisho ukuthini. Nangempela ayikho iloki item spelling eyayifika ifika noma kumuphi umseshi oyicelile ingenayo vocabulary yamagama ukuchazela leli gama lisho ukuthini leli gama lisho ukuthini. I was motivated ke ngaleso sikhathi ke ngayihlupha ke njoba ngisho ukuthi there were few people abantu ababezi lezinto uma ngabe kwangathiwa uzolinda iprocess ukuthi uzothatha umsebenzi wakho use kwi-analyst kwangathatha isikhathi eside babumswele. Yikho lokho ukwazi ukubamba lo 3 days uma ngiyakuzwa iconfidence yakho mawuthi hayi u3 days ngoba u3 days lo kune interest kunama union awu2 kune family la kunabantu la abayimopo abangagcina bonile u3 days uma ubekile uyakwazi ukucover yonke lento ubenelise bonke labantu uyabenelisa kakhulu ngithi uhlala nabo babumswele njengami njengoba ngifika neoffice lami nje kwakufanele sihlale nabo sibachazela siya understand uhlungu obukhona njengamanje siya understand futhi sekunenzuku siya understand ukuthi ne feeling ukuthi amaphoyisa they are not doing enough. But ke siyacela nathi ukuthi nisinikezeke mhlambe nje just nje 2 days ngoba sizo communicate sonitshela ukuthi khona into esiyitholayo engama leads ngoba asikwazi ukuya kuthisha omkhulu singaphethe lutho. Uma ngabe siyakuthisha omkhulu singaphethe lutho sofika sishayise kwikhadi seke ufuna beze be understand abantu kufanele be understand ukuthi awukwazi ukuthi ngoba bonke abantu bathi nangu umuntu owenza icala then wena njengephoyisa gijimiye kuye no. Wena try by all means ukuthi ngoba khona bakunikeza khona speed up your investigation around him then
ubone ukuthi ayikho into engaphatheka engakwenza ukuthi approach yena njenge possible suspect. Ngoba uma uzoya nje ungenalutho loya muntu namalungelo akhe awanikezwe iConstitution. Uma ushintsha nje uba de ufakazi lo muntu angithi ube ufakazi njengomuntu naye olahlekelwe. Kodwa once you turn around and say now we are a possible suspect, sekufanele kumendlala lamalungelo akhe manje. Ilungelo lakhe lokuqala nje lithi uma ngabe sengimtshelile ngelicala ukuthi uyasolakala, ilungelo lakhe lokuqala elinzima lithi unelungelo lokuthula ungasho lutho ngaleli cala leli. Manje ke uma ungaphethe lutho baba uMsweli uzomvula kanjani umlomo? Uzomvula kanjani umlomo? But ke kwasilekelela kakhulu ke thina ke nje ke kakhulu ngoba ngizothi kwaba kuyikhandla kwethu konke lokho babakazi kube ukuthi nje kwabalula nje kwavele kwayiqhamukela kwaba kuyikhandla kwethu sathi noma sesim approach sesimshintshile sesimbeka kodwa khona lapho kwakufanele silekelele khona ngoba yena at the end of the day he alleged to be njengomuntu naye o victim. Yes. So kwabalula ngoba naye akazange babumsela ngifuna uqambela manga akazi naye futhi thatha isikhathi eside because ngoba wayesebona ukuthi khona into esiphethe ngoba kwase kufanele thina sitshele ukuthi le number leka abantu. Oh, okay. Kwase kufanele sitshele le number kabani ngoba zimbili number sesi identifyile. Kwase kufanele sitshele nje zona thebe sesiyaqhubeka ukuthi ubani la. Ngoba yena wayazi ukuthi ubani laba bantu. Wabe esevele nje esesitshela nje iqiniso lonke esethi no ucela ukusixoxela ukuthi kwenzakaleni. Nathi ke kwathi sathi ukudideka kodwa nje ke thina sasingasedidekile ngoba sasisibonile no vele akanayo option, he has to tell us ukuthi ubani labantu abawuthula ngoba ucommunicate kakhulu nabo ngoba usuke lahle ngabo laba bantu. So naye uba uthisha omkhulu ufundile. Yes. So usasimtshengisa nje ukuthi wena you have been communicating nalezi number from this time up to this time. Up until the late day ngaleli la umuntu omphakathi ke naye wayebona ukuthi possible amaphoyisa khona enye information esenayo but nje thina was identify labantu ukuthi hayi cha laba bantu usibani bani ubhekani wakwaGumede noThulani wakwaQwala. Oh okay, tell us ngoba lento ikhomba ukuthi baba benibambisene la. Yes. Then ke ilapho ke abese vele nje sesixoxela hayi ucela ukukhuluma iqiniso. Then ke wasixoxela ke nje ke yonke ke into ikakhulukazi ukuthi kahle uyena wonke walento. So yena ke ubeka ngendlela yokuthi ke umuntu kahle yena engezwani naye kwaku uMiss Mthenjana. Yena umuntu ke ngathi babengezwani naye kubebanga ke ngokomsebenzi yena wayebeka ngokuthi yena uma uMiss Mthenjana wayengamhloniphi emsebenzini ngenxa ukuthi yena waye affiliate enhlanganweni okuthiwa iNATO. Ngendlela abeka ngayo ke yena kithi. So okay fine, so then what happened? So kwafika lapha ekutheni ke wazi wacabanga ukuthi ayino ngcono kami eliminate. Okay, wawusukwenze kanjani ke wayesezama ukuthi ke qashela abafana ke ngoba kongaba ngakhona ngale ngasekhaya kubo. Abafana abaqashe ukuthi ke benze lo msebenzi. Okay, siya understand umuntu obungahambisani naye bekuMiss Mthenjana, but what about Miss Ntuli? Uthi ke yiyo ke lento ke yenza amaphoyisa ngibe nencindezi yokuthi nje ngivele ngilikhuluma iqiniso la ngoba mina ngaze ngibe naye inhloso yokuthi kubulawa uMiss Ntuli. Laba bantu uthi ke yena laba bantu usho lezi inkabi zakhe wayeyichazelile ukuthi no uMiss Ntuli akangeni kulento. Abokwenza ngayo yonke indlela ukuthi badila noMiss Mthenjana. Ngendlela asho ngayo ukuthi ke manje ukuthi ingakho manje ngoba kusukela lento yenzekile kwamina angikutholi ukuphumula manje ngesizathu sokuthi kwenzeke into ebengingayishongo mina. Abayithatha nge-instruction ngayo. Ngendlela asho ngayo yena ngendlela asho. Oh okay fine, ayikwenzake okay fine. Bapha abantu. Kusijanga manje siyabonga ukuthi sosinikeze information but la sifuna ukwazi ukuthi bapho Miss. Ngoba yona into yayiphambili kakhulu incindisa sibheke nayo ukuthi ayitholakala emzini. Idumbu yes. Ngoba yayingatholakala. Cha abeke ukuthi cha usolekelelana kodwa ufuna ukukhuluma iqiniso akazi idumbu lapha ezabe kwakhona. Ngoba naye ubengeko. Yes. Kodwa laba bantu laba abenze lento bakhona. Bakhona baphi? No, laba bantu ngalo lelilanga abade benza ngalo lesi sigameko bese endleleni bebheke empangeni. Bafica kune roadblock somewhere lapho ngakonseleni kanjalo. Baboshwe batholakala nesibhamu lesaba besisebenzise kulesi sigameko kulesi kubulawa labo thisha
Oh okay baphi njengamanje hayi basejele empangeni hawu basejele empangeni laba bantu hawu ucaceke manje ayikufuna ukuthi ushesha kakhulu ke manje ngoba phela abantu you cannot believe it nangempela ke mase sitholile ngoba sekufanele sisheshe manje uhambo lothu ke kufanele sibheke empangeni manje ejele uma sizongena ejele nangumseshi obabophela icala lesibhamu uyaphuma nomunye angithi ke asimazi thina yes uyaphuma nomunye walaba ukusho ukuthi bathi bayo verify ngoba bafuna ibail yes hayibo ayina masithi siyafika thina ngaphakathi hayibo cha singamaphoyisa kanje bayasazi ke se-introduce I know ayisibheke usibani bantu wayo omunye nangathi nihlanganile abathi nihlangana nabo bephuma nayo omunye wabo awu bashayelena ucingo bebuye kulate kakhulu manje hayi nangempela bebehlaba ucingo ukuthi hayi buyani hayi babuye khona lapha hayi nangempela cha hayi bese ke siyayichaza ukuthi hayi no hayi amaphoyisa kanje hayi no sibheka kahle usibani hayi cha siyavela nje hayi cha nayo seziwaphuma lo munye bebehamba naye cha lo nomunye khona la ngaphakathi hayi no kubonakala ukuthi no ayikho inkinga ngoba vele sesenze requisition babumsweni ngoba phela njengoba selapha nje senayo access kangako sekufanele senze requisition simkhiphe lo muntu sikwazi ukulandela le information esiyiphetheyo njengamanje nangempela sivele siqale ngayo lokho kuthubani loya kwaku uthulani wakwaqwabe yes uyena wayesevele ngana angithi ba waye verify so kwakhosa ukuthi hayi no abasaqhubeki ne verification simchazele nomseshi ukuthi hayi no siyacela ukuthi kuma kancane alo verification lo labantu ke beme ngendaba yebail abayifuna khona icala esilandelayo manje lisirazi akekho umuntu wayengazi ngalo nasemaphoyisa empangeni ayazi ngale licala yena ngempela cha simbhukheke lo mfowethu ke lo uthulani ke sihambe naye ke siyema officeini ke manje cha masifike ema-officeini ke ayihlalwe phansi kayicha simxoxele ke cha ukuthi hayi kanje ayisiqale sichazeke kuyena ke njengalondle kutholakala ukuthi ke yena uyangazi mina oh uyangazi mina ngoba into angibuza yona ukuthi awuba umncuba usangiboneni manje ngoba ngangokuchazela ukuthi igebe ngiyibophile iningilaso ethi awu cha angisakuboni kodwa kusho ukuthi manje ke nami angifuni ukurelaxela ukuthi uyangibona ngoba ingqondo yami manje isekutheni mina kufanele sithole lo mzimba ngoba imizimba ngoba uyena umuntu oyaziyo yes so indaba zokungazi lezi izinhle zona kodwa kufuna sisebenzisele ekutheni kulunga lento engihamba ngayo cha ingitshelele insizwe ukuthi hayi bawuncube kanje ngelinye ilanga nake nafika nazo interview kanje siboshe kwasho ukuthi uvela uhambo lami lujahile hayi ngibonga ukuthi hayi ngiyabonga ke insizwe kanti mawuthi uyangazi ngicabanga ukuthi uyangazi ke nanokuthi ngisebenza kanjani so ke ngisho ukuthi asisebenzise lokho manje ukuthi silekelelane la sihamba ngodouble nje akaze ngihluphe babumsela ngisukela akaze ngihluphe babumsweli uthi yena awumbonanga baba ngesikhathi ngiphuma lapha uyazazi ke kodwa igebengu ngesikhathi ngiphuma lapha ngubonile manje kwathola ukuthi ayikho indlela ukuthi sikwazi ukuthi ngikhulume nami yangidla lento hawu nangu umuntu manje vele evuma kalula kanje ukuthi yamudla lento hayi nginamathele khona lapho nami ke ngimtshela amalungelo akhe baba ke babumselo ngoba kufanele ngimtshela amalungelo akhe ngimtshela cha athokoze nje athi bawumncuba hayi ngiyakwazi ngeke ngize lokhu ngusalena le so ngiyayiqonda lento okhuluma ngayo ngiyayazi bengikhona kuyona yenzeke kanje asichaze isitori bamsule ngeke ngibuyele ke emva Nkosi ya okay ayi ndoda ngibona ukuthi njengamanje ungasithatha usisela khona idumbu ngoba iyona into ebaleke kunazo zonke izinto yes hayi athi baba yikho inkinga hawu ngivele ngalosi ngoba angivumelekile mina baba ngoba wayesithatha lelo hlelo nje wayesenza uhlelo uma lo kuthiwa wenza pointing out yes so maye wenza pointing out ke mina njengoba ngisuke ngumseshi nje angivumelekile ukuthi ngibe khona ngoba uma ngelinye ilanga ngagcina kubukeka sengazi ukuthi mhlambe ngangiminikeza ingcindezi oh yes ingakho siyayisibe sesifuna ke iphoyisa ke elinerank kusukela captain kuyaphezulu elisuke li-neutral ethatha nje ukuthi li-neutral ala kusuke lingazi lutho ngecala ngoba kafuneki umuntu osukazi ngecala kufuneka umuntu oblank ngoba yena kufanele alandele wonke ama-instructions azonikezwa yilo muntu yes kuhleleke ke baba sekumathambama manje ilanga liyoshona kodwa kufanele kugcine kwenzekile namhlanje yonke lento ngoba sinale pressure sinawo ngemuva uma ngabe sesifika la ukuthi imizimba ingakhombeka akungabe kusalinda ngoba phela omalale bephenduka lapha uyabona ayi nangempela cha hayi sithi waqaqana ngempela cha ngimthole ukhenela umthalana hayi wakhona lapha empangeni hayi ngithule ukuthi available wayengasisiza
hayi nangempela ke cha hayi ngibaxhumaniseke sibaxhumaniseke nalensizwa ke cha hayi nangempela ke babumsweli hayi behlangane ke cha hayi nangempela ke sizwe kuthiwa hayi bahambile ke njengamanje ke cha nangempela emva kuba sebehambile ke ngoba babe sesithola kucinga ukuthi hayi no kusho ukuthi ngolimi lasemaphoyiseni ukuthi hayi is positive. Yes. Kusho ukuthi ke base befikile eseyikhombile ngempela idumbu. Babumsweli njoba ngisho ukuthi lelacala kwangeli icala ayikho into ongayenza uyifihle ngoba wawazi ukuthi bonke abantu bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Yes. So already abenyonyana umuntu wayesebabekile esithombeni ukuthi kubuke kungathi khona light eqhamukayo njengamanje. Yes. Sacela sonke sibekezele up until lo muntu ahamba afika ikhomba idumbu then bese siyalandela. Yes. Nangempela babumsweli kwaba kanjalo wawungathi nje into eyayivela ihleliwe. Bathi mabethi positive nami ngabatshela ukuthi no hayi ziyatholakala ke babumsweli ke kwaba yileso simo ke nje se trauma ke nje wonke umuntu ke ngendlela okwakugcwele ngayo ke lapha manje isini ngoba sabasilandela ke sonke nathi singazi ke sinikezwe ama direction ngoba nami phela ngangazi Yes. ngoba phela wayeqala ukuyikhomba le ndawo siyalelwa ke direction siyalelwa ama direction sayisawufika ke khona lapha endaweni emahlathini lapho akombazwana sengikhohle igama yana le ndawo. Lapho ke ababe ngoba babe ngagqejiwe ukuthi babefake nje indawo zalapha Ngamahlathi nehlabathi nehlabathi. kusho ukuthi babeshuthekwe nje lapho ngaphansi kwesihlabathi kanjalo belele nje bobabili belinganiselene. Nkosiya. So nje ke kwaba into yaba nje kanjalo abesihlungu ke sadla ngoba phela njoba ngisho ukuthi laba bantu babe lokubelahleke nge14 bazibawolahle bawutholakala the following day ngolwesine vele imizimba yabo yayisiyona ke. So ke kwaba yileso simo nje wonke umuntu ke ngoba vele phela wonke umuntu ophilayo uma sekuthatha isikhathi esingaka ngempela kwase kucaca ukuthi laba bantu vele babulewe. Yes. Into wasekufanele yenze ukuthi ayitholakale phela emzini. Iyona indlela esaba relieved ngayo sonke ke babumsweli ke kanye nemindeni nje ngoba bonke nemindeni yabo bonke bafika lapho kwisini bayibonela nabo ukuthi kwenzakalani ngoba bonke babe namanxeba okudutshula. Badudu ukusuka esikoleni kuza la kushiswe khona imoto nokusuka la kushiswe khona imoto kuyotholakala yidumbu kuyibanga elithi alibe ngakanani lifuna ukudrive lifuna kanjalo ngenyanga. Hayi kuyadrive njengoba ngishilo ukuthi umduku la kwatholakala khona imondo is more of ihluhluwe. Yes. There's a long distance. There's a long distance kuphinde futhi kube kusuka khona ejozini manje ubheke la kwatholakala khona emzimba is a distance. It's not a walking distance. Okusho ukuthi zonke lezi ndawo zama kilometers angaphezulu kwa 20 usuka esikoleni. More than 20 kilometers, more than 20 uyofika kulezi ndawo. Mawubheka bahanjiswa ngesikhathi bese yofihlwa lapha bawushuthe kwakhona bawungcwatshwa khona ethuneni elingajulile. Bahamba ngayo le moto kaThisha. Yes. Angithi mayesechaza phela lo ubesechaza yonke into phela lo engithi samthola ejele. Ubesesichazela yonke ukuthi laba bantu babavimbe kanjani so baba kidnapper then base ke kuba yibona ke aba driver yonke bona base befako ngemva ke emontweni up until those bushes bafike emahlathini lapho ke babehlisa bangena nabo ke emahlathini. Angithi lapho babe batshela ukuthi haya bezokubenza lo. Iyo lento eyenza ukuthi kube lula nakubona omiss labo mase bepakile nabo njengabantu abaphila emhlabeni bayebezwe ngalezi zinto ukuthi comply kuyasiza. Yes. Nangempela bafike bepaka imoto ke bese beyabathatha ke behamba nabo bangena ke kule ndawo. Isho. So lapho ke abafika khona nje bafike babadubula ke nje kanjalo. Swele. Bahola nini ke baye lapha sebekhokhelwe noma bakhokhela mase beqede ukungcola. Lapha ngifuna ngisakhumbula kahle ukuthi kodwa lapha na babe ngakakhokhelwa ngoba ikhona inkulumo eyayithi kwakufanele kuholwe bese bekwazi ukuthi uthisha omkhulu kabaholele. Babe ngakaholelwa ngalosikhathi isona sizathu esenza ukuthi mawubuka bengabi nayo imoto yabo. Ingakho mase beqeda ukwenza lesisehlo kufanele uthisha omkhulu eyobalanda yena bahambise ebahayikise ngenhloso ukuthi bethola imoto ezimpangeni. Bebezohola lapho bona. Bezobaholela lapho uthisha omkhulu. Usebenza namuphi umshushisi ngaleso sikhathi leli cala ke lonke? Leli cala uma sengiyoliphetha ke seliphetha ke selise high court ke. Yes. Ngoba mhlambe sishiye kanjani ukuthi lela cala baba sigcine sibophe kanje lapha. Sigcine simthola lo esiqale ngayo kuyena ohamba
wasikhombisa idumbu yes saphinde sathola nomunye babe babili yes vele naye wayekhona kwakhosa ukuthi naye kufanele akhishwe kuhlalwe phansi naye ke naye waboshwa ke naye konke nothisha omkhulu saphinde sa-identifya nomunye owaye u-SGB wesikole esathola ukuthi naye wayenalo ulwazi yonke kwenzakalani kwi-planning but ke ngenxa ukuthi at the end of the day bawumswele ugcina uhambe ufune ngathi ufune kube khona umuntu ozofakaza ngenxa ukuthi yena eyakhe ilokhu irole yayibukeka ngathi ithi less so sagcina ke washintsha waba usection 204 witness wafakaza ke against laba kwagcina ukugwetshwa abantu abathathu uthisha omkhulu ugwetshwa isikhathi esinganani bonke nje bagwetshwa nje abantu bababili nje babegwetshwa life ababili plus neminyaka ngaphezulu kwakukhona kidnapping kukhona robbery kukhona possession of unlicensed firearms lezi bham ngesikhathi eboshwa lezi insizwa zifica le roadblock hlehle kancane ibham zinamanye amacala kwenye indawo into ababoshelwa yona baboshelwa isibhama asinayo license isibhama sinayo license hayi ukuthi seku into eyenza ukuthi nje baboshwe ukuthi isibhama asina si unlicensed batholakala nesibhama esingekho emthethweni baboshelwa lokho baboshelwa lokho nje ngoba lokhu kokucheck ukuthi isibhamu sinawo amanye amacala enye iprocess eyenzeka vele isibhamu sesingaphakathi manake kanti ibona abakiphi indawo ngibuka nje ukuthi into ezobenza ukuthi bezoboshwa ngako N2 bona engabe bahleli ngale ngakojozini ukuthi bebepikiwe kusho ukuthi ngizothi babe baleka kodwa lo owuthulani Nqwabe isikhathi esiningi yena behlala endaweni yaseSikhawini kusho ukuthi lo nomunye kwawukuthi ngoba sebenze lento kufanele relocate naye oh yes ukuze bengabi lula ukuthi belokho okay bethola bephenyeke kuleli icala okay ingakho bagcina babehamba bonke ke sebeyimpange beyocasha yeah mawusuqeda ke leli cala ukuliphenya siyakubashushisa manje uthe umshushisi ubani enisebenza naye lihambeke leli cala ngoba kwakuyicala lase high court ke vele leli lahamba ke laze lahlangana ke no-advocate uSelebe uyena ngowayelenza ke lapha inkantolo yase high court yayihlezi ophongolo ngaleso sikhathi ni licishe liyathatha isikhathi esinganani before kufike bethatha igwebo njengoba bengilikhombe ukuthi lenzeke ngoMashi lona sale la bagwetshwa bona ngoDisemba oh yes usho usungabala lapho mhlawumbe ngoba kodwa nje ngoDisemba bagwetshwa ke high court ngifuna hlehle kancane sengifuna ukubheka manje kuleya lezi insizwa lezi zonke ziyakubona ngifuna kule insizwa ziyakubona zonke insizwa sebenze nazo be it zazingale komthetho wena ongapha ziyakwazi ukubona yini le kwenza ukuthi igenge ikwazi ukubona mawusho igenge kusho laba ababoshwe njalo wena nokhona wakubona esitolo nabukana kodwa futhi baba kahle yini le eyenza ukuthi usheshe ukhumbuleke ngazi baba uMsweni kodwa nje ngicabanga ukuthi mhlamba yikho into ebaluleke baba uMsweni njengokuthi nje usebenze ngeqiniso kubantu senze ngeqiniso iyona into engathi nje ngayibona ngoba uMsweni ngizothi nje kungisebenzele kakhulu ngoba lokhu ukuthi nje usebenze ngeqiniso kubantu abantu ungathi ngoba uyiphoyisa mhlambe ubagxabhelele into enebo into njengalezo usebenze ngakutshele khona usebenze ngokutholile umise khona phambi kwenkantolo ngoba njengoba ngisho nje mina ngisho nakwamanye ama-instances bengike ngifonelwe mina ezinye iboshwa zingitshela ukuthi khona inkulumo engeyinhle kahle la zikhuluma zizodwa zona ejele bengifonele kodwa inkulumo mayingeyinhle isuke ingezukuba kahle mayisiqondiswe ngakuwena isuke ingeyinhle phela kahle ngithi lapha na into ebisuke yenzeka kakhulu babuMsweni bebesuke bebaningi abantu engibabophile begcina manje sebehlangana lapha ngale ngaphakade kusho ukuthi mabexoxa ke bekhohlisana ke kuba khona ukuthi hayi umncubo ufuna ukuthi anqunywe izinto ezinjengalezo uthola ukuthi abanye abakuthandi ke lokho ingakho uthola ukuthi nje kwezinye kukhona ama incidents phela uthola ukuthi ngifonelwa yisi siboshwa hayibo inamba yami uyithola lapha inamba yakho ngizamile baba ngayithola la ko baba kanje hayi kunenkulumo nje babe ngayithandile la osibani bani nosibani bani
kodwa akaze ngikuthathe personal ngoba kwakungisiza nje kutheni mina sengiyazi ukuthi kunento enjengale sekuthi nje ngigcine ngisondelele kusisiboshwa ngisi-approach ngisitshela hayi ngiyeza ukuthi kuno 1 no 2 no 3. Oh manake nakho nje umsweli bekade ngaphakathi esho ukuthi ke hey kufuna simsusa mawufika kuyena uthini Hayi angithi baba umsweli angithi usuke eboshwe yimina kwayena. So nje weboshwe yimina kwayena nje okwami ukuthi nje hayi ngimchaze hayi indoda yazi ukuthi ngubophile la kanje ngaleli icala kodwa ngiyezwa lapha ejele ukuthi nihlanganiso ukuthi nokuthi. Mina ngifuna ukukutshela khona ukuthi mina ufanele ukwazi ukuthi angikusukeli mina. Mina ngiphenye icala ngangingekho lenza ungathi mawuzenzela ama flip flop akho ubusuyitshela ukuthi mhlawumbe sekufanele nawe uzowenza kumina. So nje ngiyafuna ukuthi lento le ngeke iziyenzeke lento enixoxayo kodwa ngiyafuna futhi vele nikhohlwe yona. Manje uthembeni. Oh cha angithi ngithemba ukuthi mina ngiyiphoyisa baba umsweli. Hayi namaphoyisa akhona angayithembi kahle. Umkhwanazo ezithembayo. Asuke ganga amaphoyisa mayengayithembi kahle mina ngiyiphoyisa baba umsweli nengangibatshela khona ukuthi ngiyiphoyisa mina ngiphatha isibhamu mina wena unaso isibhamu sazohamba uyosiboleka asikho emthethweni mina isibhamu engisiphatha usemthethweni ngisiphatha 24/7. So mina ngiyacela nje lento engizwayo ukuthi hambani niyoyixoxa nje ayikho ngeke isisebenze. So bekuba izimo njengalezo baba umswela akufuneki isikhulume isikhohlize bayokutshela njengoba ngisho nje bayokutshela kodwa into engayipick up ukuthi ayikho into esiza ngokuthi baba usebenze ngeqiniso kubantu. Cha mina bonke labantu baba nje bangikuxoxela bekureme umuntu oboshwe yimi baba umsweli athola ibail. Hayi bekure baba bebazi zonke iboshwa bese kube ikwazi lokho besithi ubuthi usibopha nje sibe sikutshela baba umncube ngiyazi ke nje vele kwaphela ngiphinde ngithola. Ibail into enamalungelo. Inamalungelo kodwa kufanele njengoba ngangichaza baba umsweli ayikho into ebalulekile nje ukuthi mawumseshi uwenza umsebenzi wakho. Wenza baba umsebenzi wakho ngoba ngangutshela ukuthi ibail is a sort of a mini trial. Ilapho ufika ubone khona na uthi icala lakho ngizohamba ngifike ephi nalo. Ngizohamba ngifike ephi nalo mawukhona ukufanele ulungise futhi khona. Manje ke hayibe kuba kancane baba umsweli. When ibail uyayiprepare engazi ukuthi uyakwitrial. Kunjalo baba umsweli ngithi loya presiding officer lokuthiwa manje. Yes. Usuke ngalazi leli cala uphethe charge sheet emtshela ukuthi 2 counts of murder, 1 count of robbery. Yeah. Kidnapping. But ama circumstances alama charges akawazi. Kusho ukuthi mina kwi-bail application kufanele nginikeze ithuba lokuthi kufanele ngichazele manje ukuthi lamacala enzeke kanjani. Yona into ke eshaya kakhulu osayitsheni bekubuye kuthandeke ukuthi inkantolo nabashushisa abanye uthola bathanda ukuthi yenze affidavit. Baye mina ngangayifuni lento kwakuthiwa wenze affidavit ukuthi yona ezo oppose bail ngoba i-affidavit ayikhuluma umzwe. Bali affidavit nje ezofundwa ayizukubuzwa umuntu ayizukuphendulwa umuntu. Mina ngangithanda ukuyingenela eboxini. Oppose ibail ukuze nginikeze umshushisi ukuthi angibuze nginikeze manje ukuthi ayingibuze imibuzo efisa ukuyibuza ngoba njoba ngithi ngi-oppose ibail ngiyayibeka izathu ukuthi ngi-oppose ibail ngalesi sizathu nangalesi sizathu. Bengibuzeke beneleke bese kuba uyena kwedecide la kodwa usuke senayo yonke i-gist story sonke ukuthi hayi icala lenzeke kanje bese kuba uyena ukubuka ngempela ama circumstances ngempela engakwenza nilokho engikushoyo. Mhlambe ke usuyasiza ke nokusikhanyisela ukuthi uzwe kuthiwa hayi manje leli cala cabanga lo muntu wenza icala elikhulu avela thola ibail yemali nje encane noma nje bekungafanele ngamthola ibail manje inasazi ukuthi lo usayitsheni ugadle kangakanani ukuze leya bail leya ayinikwe noma ngayinikwe. Angayinikwa kubaleke ngendlela esimanga baba umsweli lokho kubaleke umseshi nje kufanele ayiprepare. Ngiyazi njengoba ngisho ukuthi ngiphuma khona ensimini ngiyazi ukuthi amaphoyisa indaba zebail yanakho ukuthi abe madolonzima kanjalo akazi kusuke kwenziwa yini lokho ngoba uma ngabe icala lakho liphenyile kahle ngeke zayithole baba umsweli ibail. Ngeke ayithole ibail. Mangabe icala lakho liphenye kahle walipresenta kahle futhi enkantolo ngeke umela ngeke ngoba phela bonke laba nesikhuluma ngabasuke bemelwe.
basuke bemelwe so nje okwakho ukuthi wena wenza umsebenzi wakho ngendlela yonke enelisayo and you must convince the magistrate ukuthi we have got the case ngoba nami babumsweli angifuni phela ukuqamba manga angangathathi idokodo nje idokodo lihlaza nje ngihambe ngeopposite bail lutho baba kufanele njoba ngangiye ngithi nje uma umuntu esabaleka ngimfuna unginikeza ichance ukuthi ngingene mina kuye ngoba mangabe usungibophela nje wena sengizophenya ngigijima manje ngoba sekunomuntu in custody manje kanti mayisatheshe sathi ubaleka mina ngiyangena ke ngangena uyothi ebuya yena ngimtola hayi useyingenela nje ngenkomo ingene deep baba oh yes mana ke lento ka ummeli akaku-intimidate akakusabisi ungathini ukusatshisa ummeli njengephoyisa uyibone usmall nokufunda kwakhe ngithi vele wena niqashwe lapha ngo-matric ne-license no-code 8 kuye ubonakala kuyavela lapha enkantolo ukuthi hayi lo umbona ummeli ngathi uyathanda ukukuveza lokuthi ulwazi lwakho luncane wenza njani-ke wena ukulwa naleso simo before uye lapha opposing kwangempela babumsweli mina amabhail onke lana engikhuluma ngawo njengoba ngangidila ne-serious crime nje high profile matters amabhail abenziwa ama-advocate abengenziwa nje ama-lawyer lana manje kwawo lawo ma-advocate abazi nje ukuthi hayi uma kuthiwa khona umncube eboxini hayi kusho ukuthi naye kufuna yofunda umthetho awufundisise amaphoyisa asikho isidingo sokuthi wesaba ummeli hayi asikho isidingo khona angifuna uqamba manje kuyenzeka khona abamele bebaziyo ukuthi ayilona amaphoyisa ayamesaba lona kwasha kwacima kodwa nje hayi mina ngikaze ngibe naye ngangithanda bona ngoba vele amacala bemakhulu bedinga ama-advocate so nje kodwa into ebingilekelela kakhulu ukuthi bawumsweli bengiwenza umsebenzi wakho hayi mawuwenzile umsebenzi wakho nomuntu engathola amajazi bemangaka yes hayi akusho ngoba ngeke zeyishintshe lento ebhalwe la uyayizwa lento alungile amajazi akhe mina ngikhuluma ngamajazi akhe mina ngikhuluma ngecala lami nje ukuthi nani icala lami lenzeke kanje uma lo muntu ethola ibail there is a likelihood ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kwenzeke ukuthi umile lapha hayi ngimile lapha awekho manje izathu nje opposite bail zilapha kwi-Criminal Procedure Act section 60 akaze ishintshe ukuthi nje kuphela uthathela amaphuzu wayamenise ne-incident yakho ukhuluma ushicala lakho uyidlulela nje kalula ngoba usuke ungaconvince asiconvince ummeli siconvince manje sonke naye convince manje ukuthi client yakhe izobuya mina ngitshela manje ukuthi hayi ngeke abuye lo kunjalo so babili sifaka icelo lapha manje yini ashone phansi hayi uthi ashone phansi akangaphumi ngebail ngoba mayephuma uzokwenza amacala afanayo nala ayenzile bese sigida ndawonye bese silahlekelwa yithemba emphakathini ukuthi amaphoyisa abopha umuntu kusasa usephumile kanjalo into enjalo yabamzwe maye kufuna sikulwele lokho ingakho ngithi nje emaphoyiseni hayi ngiyafisa mina samathina sami emaphoyiseni kunzima nawo siyafisa namanje ukuthi hayi awazethembe kusho ukuthi kubuya back leliya gama wakwalisho ukuthi njoba uthi wasebenza kahle no-advocate Philip ukuthi wawungahlukani ungena la e-ofisini lakhe uyangena uyabuza uhamlanda izinto zakho uyayibuza la niyaxoxisana athi lokhu kuhlanganise kunalokho lokhu kuhlanganise nalo into yakho injani uthe uyenza lapha wathatha ufakazi lapha waba khona futhi la kuyibail hayi ukuthi kuthiwa manje usebhizinisi nelinye icala basoba umsela ilungeleke lo ukuthi ufike ubopha umuntu bese uzoba busy nenye into ipriority lo muntu usimbopile manje is in custody ngenxa yakho ifocus yakho kufanele ibe kuyena you must get done ngaye is either uyayithola ibail noma akayitholi then you can rush other things ngoba uzoyithola unenkinga ubopha abantu bayaphuma ngapho ugcina ulahlekelwa nayizithunzi nje wena uthi uyababopha abantu kodwa bayaphuma so kubalekile nje priority umuntu mayiseboshiwe yona priority leyo ngoba lo muntu in custody ngenxa yakho ufuna ukureleasewa so ufuna ugetherisha yonke into ongasuyigetherisha ukuze wenze sure ukuthi uma uthi ngempela ibail ubona uzoyiforfeit usho ngendlela ozochazela ngayo enkantolo mawukuthi uyabona ukuthi ayibail mhlambe ngayithola lo muntu ngama-circumstances nawe you can surrender on that one okusho ukuthi akukho la okwasolwa khona uma kuthiwa ke nanti icala sake sakhuluma nawe wathi uyabona nje 7 out of 10 kulo 3
mhlambe sithi umuntu uthola ibail akukho la owakwasolwa khona kuthiwa hayi uphume ngoba mhlawumbe ubunesibhobo. Baba umsweli njengoba ngisho nje ukuthi mase kuya ngasemabhailini ayibe kuba kancane phela umuntu athola ibail baba mangabe ngiliphenyile icala la kahle nje impela ayibe kuba kancane. Akukho la Angajwayele nokubopha abantu i-evidence ingekho baba umsweli. Bengingajwayele. Sengisho colonel ukuthi mhlambe sebethi abantu hayi ibail uzoyithola bakhona bese nixoxile lapha ngithe uxoxisana before ningaphakathi naxoxa njengamadoda cha bandla ngabe ngiyabasukela ayikaze ifike into enjengaleyo akazi yenzeke kuwena ukuthi umuntu aphume ngebail ngoba nike naxoxa. Cha ngisho ukuthini phela mhlawumbe but na bengekho la exoxeni bengekho exoxeni nabo nazi igebengiza zazi ngitshela zingithandela lokho ukuthi baba siyazi ukuthi indaba kamaxoxa ayisebenzi nami ngidaba ngizoxoxani phela ngoba phela icala leli usho nawe ufuna ukukhuluma necala nami yabo so cha bandla ngifuna uqamba mangakaze ngibe naso isimo esinjengaleso baba umsweli base ngibe noma sifike ulwethi awukwazi uxoxa noma ngingazi ukuthi ulwethu ufika kanjani ba umsweli masizwa ukukhulunywa phela ngoba ngicabanga ukuthi nawo ulwethu lo mhlambe uzozufika ngoba benivumelene ukuthi akuzuulwethu mangabe singazange inkulumo izifike nje lapho ngoba angazi ukuthi sizofika kanjani lapho ngoba mina ngisuke ngisafocus ecaleni lami engifuna ukuthi nami laba ama victims zami akujabulele ukuthi kunephoyisa elifana naleli manje ke ulwethu angiphiki mangabe bekhona ulwethu futhi yilona phoyisa belithi awuzulu mina ngeke ngikwazi ukuthi akuzulu ngoba umsebenzi ngangikuchaza ethi yabona amacala ebesiwaphenye thina benzima kakhulu mawungayimisela ukuthi uzolanda ulwethu wawungabe ubeka impilo yakhe ebucayini ngoba yini ngisho njalo ngoba laba bantu ama criminals baba into eyodwa bayazana laba bantu kusho ukuthi uma ngabe ngizothatha ulwethu kuwe bese ngawuthathi kuloya ngoba lo mangabe ngithatha ulwethu uzotshela lo ukuthi hayi awumzama uthathile kumulu wethu yabona nje manje ukuthi uyidalela nje manje inkinga ongazi ukuthi uyicazulula kanjani yabona ngoba kushuthi bonke laba bantu manje sekufuna ubuye ulwethu ngaleso sikhathi useyiphoyisa kanjani awuselona iphoyisa akukho angeke uphinde usebenze ngokuthembeka iyona into ezokulimaza ke le noma usugcina usufangela ilanga kusaziye ukuthi uva kanjani kanti yibo labo ulwethu nje bayingozi emaphoyiseni siyafisa ukuthi uma kukhona abantu ababathembisa ulwethu bebaphikise ngoba ayikho impilo ingaba mnando kwaleso sikhashana yes kodwa on the long run izokushaya ngoba wena umela umphakathi so amacala ayenzeka futhi ngoba lo muntu akasho ukuthi ngoba usumnikele ulwethu nje kushuthi akasezikulenza icala yena manje usenethemba lakhe manje ukuthi mangabe ngenza amacala ukhona umncube usuyibodyguard lakhe usuyintelligence yakhe sekufanele manje uma ngiphenya icala njengamanje ngibona ukuthi liyamthinta sekufanele ngimshayele ucingo ukuthi khona icala ngathi liyakuthinta uyabona ukuthi usuyifaka nje usureporta manje unokhomanda wakho ngapha ukusekunomunye omkhandile ngapha ukhomanda uphethe 2 wokhomanda uphethe 2 uyabona manje usuyidalela incindezi ke manje ke emsebenzini wakho so lokho we don't encourage it yes encourage lokho encourage Africa my continent, Africa my home. Sifika la siphumula khona manje. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile, wonke umuntu uyizwele ukuthi mawusebenza ngobuqotho, ubuqotho buyakhokhela. I thank you.